This is what I said. This is what I said. Yenza, is this it? Is this even right? Is this even love? But I know he loves me too. But who do I love more? I know he did. But at the same time, I want to run to him. I'm ready for usiza ngonyama. Nakho ke okuzowenzeka kwi-Smoke and Mirrors after le final season ebishube kanje. Okay ke ngomsombuluko omhla ka-15 April uThandiswa ufihla lesi siphithiphithi ebesiqeda kwenzeka bese uyaqhubeka nokushada uSiza ozobe usudlala uHlomla Dandala. Uyaqhamuka ke uXoliso uphikisa uThandiswa ngesinqumo sakhe sokushada omunye wababulali bakhe amcele ukuthi bamdestroye uSiza. NgoLesibili mhla ka-16 April uSiza noJackson bagcina bethola ukuthi umngani wabo umthetho ushonile basala bemangele bekhungathekile. Indoda engaziwa nje uXolani izama ukuxwayisa uSakhile ngosonto. NgoLesithathu mhla ka-17 April uThandiswa ke kumele azame ukuxazulula indaba yokuvele kunyamalale uDikeledi ngokusheshsha. Kodwa kwamele azame ukufihla ingubo yomshado enegazi engaze imveze ubufakazi bokuthi uyena obulale umthetho. NgoLesine mhla ka-18 April uSiza useqala ukusola ukuthi kunento engekho right ngoThandiswa ngesikhathi ecishe emthola nengubo yomshado enegazi. Umshado kaThandiswa noSiza usuvele waqala inkinga ungakaqali nje. uThandiswa usetshela uSiza ukuthi sekunyamalale uDikeledi. Ngapha uSonto uyakujabulela ukuphuma kwaThini endlini kaSakhile. NgoLesihlanu mhla ka-19 April uThandiswa kuyamtatazelisa ukuthola ukuthi kungenzeka kube khona ubufakazi obuthinta yena e-ofisi lamthetho. Umlamleli usethola i-flipboard kaMthetho eveza ubufakazi ngoThandiswa. uSiza ke yena usetshela uJackson ukuthi uyazisola ngokuthatha isinqumo sokushada uThandiswa. Usetshela uThandiswa ukuthi amtshele iqiniso lodwa ukuthi yini amfihlela yona angaze aqale uphenyo. Asihlangeneni kuma-comment ke guys usho ukuthi wena ubona kanjani lo mshado lo uqala nje. Le season ngoba iqala nje imnandi yini. Bye.